Owaluzwa ukuqile. Thank you, Jesus. Awukhulile khona le Gethsemane ke. Nkosi, for the last time. Oh, khumbula Nkosi yami Jesu. Oh, khumbula usizi onkosi. Siyabonga Jesu. Owaluzwa ukuqile. Thank you, Jesus. Ukuqile khona lele Golgotha. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Namuhla ntambama siyakunikeza udumo lonke njengoNkulunkulu. Siyakucela uNkulunkulu ukuthi ulithathe udumo nebonga kube ngolwakho. Wena ohlala endaweni eziphakeme. Jesus. uNkulunkulu ngaphandle kwakhe akekho omunye. Inyaniso ukuthi uNkulunkulu wethu emagameni onke akhona. Kodwa igama lakho lodwa lingcwele liphakeme. Yebo Nkosi sifakazela umhlabelelo malithi liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni. Sisondela kuwe ngokukholwa, umoya wethu uyalibonga kakhulu igama lakho. Umphefumulo wethu uNkulunkulu wethu uyakwetusa. Sithoba ngokuphelele phambi kwakho. Sicela ube inkosi sibe ngabantwana bakho thina sonke. Igama lakho libajazwe lidunyiswe in Jesus name. Amen. Singathatha indawo ze church. Ngicela shayela uJesu omkhulu izandla abathandekayo. Simnikeza udumo olumfanele. Ngaphandle kokuthi ngidla ixesha bathandekayo because angizokuba mde. Ngicela ukuqala ngihloniphe ngibingelela umoya engcwele isithandwa sethu. uNkulunkulu wethu omuhle nomkhulu ophakathi kwethu. Okuzwakala ngisho isandla nje isandla sakhe siyezwakala phakathi kwethu bathandekayo. uNkulunkulu okumnikazi webandla umoya engcwele. Who is fully in charge ebandleni. Ubhizi ukhazimulisa uJesu ebandleni. Lithi iBhayibheli Romans 5:5 themba lijabhisi ngokuba uthando likaNkulunkulu luthululiwe enhlizweni zethu. Luthululwa ngomoya ongcwele. So umoya ongcwele is busy ethulula uthando likaNkulunkulu, the love of God in our hearts. Eqinisekisa nokuthi ibandla liyamkhazimulisa uJesu every day. Asikuthathi for granted bathandekayo, sifuna ukucabanga ukuthi ubuhlakani bethu ne-experience yethu. It is the power of the Holy Spirit. Ubhalile uthe akuyuba amandla kungabi ngempi kuba umoya kaNkulunkulu kuphela. Ngicela bamthanda umoya engcwele namamazi uthi ukhona phakathi kwabo. Sishaya izandla enkulu bathandekayo sihloniphe His wonderful presence. Thank you, Jesus. Ngiyazi singenza ongcono kunalokho bathandekayo for him. Koda bandara. Come on, ngiyazi singenza ongcono for him. Sepra koda kai. Yeah! We love you. Lead us. Lead us. Bese ngisandla zombili ngidlulisa ukubingelela kwami Zion kubaba wethu ubaba uGasela indoda kaNkulunkulu thisha wezwi ubaba the father of the many nations mentor a spiritual covering kwabaningi indoda esihloniphayo kakhulu. Siyabonga baba kakhulu, we love you. Siyamhlonipha noNkulunkulu wakho, asikuthathi for granted your wisdom. Ba uhlale nento azokutshela yona nje kodwa ezolasta. One word kodwa ayilohlala nawe impilo yakho. He's a very very calm man. Uma yabona makuphepha kumoya ubaba uhlala phansi relax. Then actually one word and position you. We love you so much baba. Ngicela bathandekayo with due respect shayela ubaba uGasela izandla enkulu umpostoli omkhulu esimhloniphayo. Isibingo sami bathandekayo siya kumama wethu udokotela.
umama uJason Nyandeni. Hey, angazi ukuthi singathini. Singabhala incwadi. uNkulunkulu kaMpostoli. Mina ngamqamba igama uyazi, mayingifonela nje. Uyazi umama ngiyamqamba uNkulunkulu wakhe nje ngamuphi igama ngithi hayi uthi mayifona ethi Apostolic Conference yeza. Logistics sisale ngemuva ngithi mina ngiyamazi uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho uspina njengethopi ngasekugcineni. Avala phenduke la nje swing kumangala abantu. So we love you so much mama. Siyazi ukuthi isikhathi asisithole sanele. Rushing to sometimes ukushumayela izwi, it's a good thing, but sometimes we need to appreciate abantu uNkulunkulu, abantu abasithandazelayo, abantu abathwele lo mphongolo. Let me just tell someone, but this thing is big. Not only in terms of numbers only. The weight here is too much even in the spirit. Yeah, you may just look at it, it's easy to gather these people, but I will tell you, ama prizes are too much. But doing ama hlombe are prepariwe ukubeka lo mphongolo. Siyabonga kakhulu mama ukuthi through thick and thin ekhathini engekho lula, sometimes ekhalisayo ejabulisayo, ama disappointments and so many things, uqhubeka uthwala umbone. Ngizama ukucabanga ukube wabeka phansi ijoka ngabe laba bantu bonke bakuphi namhlanje. Siyamthanda uNkulunkulu wakho, siyakholelwa futhi kuye. Hence nathi saba khona la kuye sineminyaka eminingi kakhulu manje, nami sengihlula nokuyibala, but safika kanye safica ikhaya, safica uthando. More than that, Intshukumo genuine. Nithuleleni bafowethu. Intshukumo genuine, the genuine gospel. Ivangeli langempela ungqo. Mina you may say what you say. Ngoba bathandekayo angamemezi ngizomemeza isikhathi sincane nikuthathe nalokho. Kwenzeka kwathemtheka omunye, mina ushutha nginankinga. Kwathemtheka omunye wakhuluma into angimazi wayenjani, kodwa ngiyangithi ngubaba ngiyalungisana ekhoneni mina. Seyakhuluma ke lokho wayikusho, ngamuza ukuthi uletha into yokufuna uku-associate i-movement yentshukumo na yonke lamanye ama-movements, noma na yonke amanye, not ama-movement per se, kodwa uzama ukuhlanganisa i-movement yentshukumo nalabo abantu abenza ama-gimmicks. Ngathi yazi ke yena into yakhe yayi-spiritual, because kwangathi uletha i-prophecy. Futhi yabona umuntu ingozi mayisele ekhuluma into ekhala. Usuke manipulator lo muntu umkaka. Kwasho ukuthi ngisopa mina ngisho ngakhala ngisuke i-content. Bakhale kakhulu abantu benza into errong emva kwalokho. So ngase ngiyamlalela ukuthi uthini ukhalelani, wakhuluma ke washo hey manje ke ngazi kanjani uNkulunkulu umkhombisa ngathi wayiselahla ngokuthi athinte nento mina engine experience engcono ukunayo kuyo. Hayi ngathi mina hayi makuNkulunkulu amthandaza kabili, mina ngizokutshela into straight akusiya uNkulunkulu okufikele. Ngathi kodwa siyixoxe sodwa le, angizukuyidlulisa ndawo ngizolungisa wena. Amthandaza kaningi akusiya uNkulunkulu. Ngathi yabona into okhuluma ngayo izophendulwa yimina. Mina alikho iroom enganingeni lapha kwaNyandeni, ayikho indawo engalazi, alikho ikhona engalazi. Ngathi unfortunately le ndawo okukhuluma ngayo ayaziwa yimi better than you. Ngathi nayi musokulalela into eshiwa abantu musu uyishintshe iba is-prophet. So these are powerful people of God, but believe me, I cannot lie to you. The gospel of Ubaba no Mama is genuine, and but better the pure and the holy gospel of Jesus Christ, and we are so blessed. Mama, siyabonga kakhulu. Hey, bathandekayo. Mama Mqathu washumayela ngala yabona umama Mqathu akashumayeli uvela abhonge njengelion. Your ministration enye into engijahe kakhulu ezulwini ma ngijahe ukuyobona ama surprises, ezinto uNkulunkulu asisebenzisa kuzo sangabona thina. Uthola izikulinde njenge reward ezulwini, uzomangala ezulwini mase kuthiwa umsebenzi yakho le uthi mana Nkosi ngikhumbule le athi no, it's because of your obedience. Thank you so much mama. Siyabonga kakhulu. We love you so much. It's good to see you.
egameni kaJesu. Amen. All the great ubaba wethu bathandekayo ngeke ngikwazi ukuvele ngidlule kalula umpostoli uMavuso kanye nomama isakhonzo ekseni bakwethu. Yeah, bathandekayo siyabonga kakhulu bamavuso kanye nomama. Iministry kaBamavuso iunique. Une grace ehlukile but it transform impilo yakho altogether. Thank you so much. But ngiyaqala ukubingelela isikhathi side kanje. Thank you so much ma. Ngiyabonga kakhulu. Kanye no baba no mama. We love you so much. Mhlambe angicompress isikhathi bathandeka all great men and women of God. Ama guest kamama Mayine kanye no baba abahloniphekile bonke bathandekayo incekuzi kaNkulunkulu engiyithandayo nengihloniphayo. Sanibonana egameni kaJesu. Amen wenu ngiyazi ukuthi uthemthwa ithoni yami sanibonani ngegama lika Kristu Jesu. Uyacabanga ni yonke lento kade ngisho manje ngiyimemeza bazalwane akonakeleli ukuthi fanele depends on ukuthi ngithini manje. Usiyacabanga ukuthi siyambonga uNkulunkulu mama. I know fanele ithone enye. Mawuk depends ukuthi ukhuluma ngani bathandekayo. Somebody say amen. Incwadi yesiKronike ezokuqala uchapter number 12 so fundani verses number 32. Message Tandazan. Maybe I'm going to read some few verses. No. Mhlawumbe uze ngisave isikhathi bathandekayo ngizofunda khona iverse elinye ngifuna ukulifunda. Joel chapter number 2 verse number 28. If you like the very same book, very same chapter, no same book, no, not same book, the very same verse. Ungalibuka ku Acts chapter number 2, verses number 28 wakhona. Kuya ngokuthi uzothanda uzofica into efanayo kodwa kuya ngokuthi uthanda kuphi. Joel 2:28, First Chronicles chapter number 12 verses number 32. Angifundela ke siswami. Joel chapter 2. No, asiqale ngesiChronic. Azikho. Chapter 1:2. Chapter 1 verse. No, chapter 12. Hey, ungangishayisa ngovalo sis. Verse number 12. Hey. Namba abafika kuDavide. No. Chapter 12 verse 1. Sorry. Oh, when check mhlambe imina ngenze mistake. Verse 22. Verse 32. Sorry bazalwane. Don't worry girl. Let's go. Let's go sis. Don't worry. Kubantwana bakwaIsrael bakwaIsakhari. All right, relax. Ngabazi. Okay. All right, okay. Ngicela singamniki pressure bathandekayo. Just relax. It's Issachar girl. Then continue. You are reading good. Come. Kubantwana bakwaIsakhari ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele ukwenziwa nguIsrayeli. Izinhloko zabo zazingamakhulu 200. Bonke abafowabo balalela izwi labo. Verse number 33. Okay, thank you so much. Bengifuna lokho nje tiye. Ngicela ungiphindela for the last time siswami. Kubantwana bakwaIsakhari ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele ukwenziwa nguIsrayeli. Izinhloko zabo zazingamakhulu 200. Bonke abafowabo balalela izwi labo. Somebody say amen. And of Issachar, men who had understanding of the times, to know what Israel ought to do. 200 chiefs and all their kinsmen were under their command. Understanding of the times. Asishon song to konda ikat.
asikhulumeni sonke sithi ukuqonda isikhathi. Joel chapter number 2 verses number 28 kuzothandazeka. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezukwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofeta. Abadala benu baphuphe amaphupho. Izinsizwa zenu zibone imibono. Somebody say amen. The last scripture, it's 1 Thessalonians chapter number 4. They say right? Okay, chapter number 4. Maybe if you can just take verses number 17, only that verse. Verse number 17. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye Okay, nabo. asithi ke ngani yami khona thina esisasele. Hayi sisasele kodwa khona thina esisasele. Khona thina esisekhona Yes. sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo Yes. emafwini. Somebody say amen. Qhubeka siswami. Sihlangabeze inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Verse number 18. Ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Somebody say amen. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo ibandla lithi amen. Bathandekayo ngicela ukuthi siqale kanje ngoba sizothandazana esikhathini esingekho kude. Number 1 bathandekayo enye ama mistakes engasesicishe sifuna ukwenza kakhulukazi esikhathini sethu ukuthi siphile esikhathini esingasiqondi nasesikhathini esingasazi. For 2 reasons. Ireason yokuqala eyokuthi ingoba singekho interested ekufundeni ngoba singaludinga ulwazi, singalukhuthalele ulwazi. Esinye isizathu sesibili esimple kunaleso noma esideeper kancane kunaleso ukuthi siludige ulwazi mase sishodelwa uhlobo lwabantu abane grace yokusinterpretela ikhathi nama seasons. Bazalwane bami, uma ebandleni sizoba nabantu ibandla lizokwanda likhule kodwa linga understand ukuthi yini efunekala kulo nokuqonda ukuthi isikhathi sini. I-challenge yalapho bathandekayo kwenzeka lento ukuthi uyithuka uswenza into eright kodwa ngesikhathi eswrong. Uma ungabi relevant, unga understand ukuthi isikhathi sifunani, kungazojuluke ngempela ube busy ngento eright kodwa ngento enhle, ufuna ukusebenzisa lelo gama, ngento enhle kodwa isikhathi esirong oyenza ngayo. Onke into enama results namhlanje kusuke kwenzeka into ezinhluthu. Eyokuqala kusuke ukuthi ithole umuntu oyikhuthalelayo ukuyenza. Isizathu esinye sesibili eyokuthi lo muntu uyenze leyo nto ngesikhathi sayo. Enye inselele enkulu esibhekana nazo in our time, in our generation eyokuthi uNkulunkulu ufuna uku-update isystem yabaprofeti so that abaprofeti bazokwazi uku-interpreta ikhadi. Bazalwane okuzothandazeka. Bazalwane akukho right sonke masingabashumayeli nje basesontweni sesingasenabo abantu abasi-interpretela ama-seasons. Ngoba into esoyenza nansi sizophuma siphatha amageja siyotshala. Sitshale ngempela kodwa thothi sitshala into ongeyona isizini yayo. Siyabadinga o-advisor in the spirit. Abathi isido iphethe right kodwa isizini ofuna ukuyitshala ngayo wrong.
bazongilekelela abathandakayo laba abagood kulento engizoyisho manje. Ungakhohlwa isho umshumayeli ungangijaji. Kodwa khona abantu abagood kulento engizoyisho manje. Ngokwecwaningo lwami nje ngalinikezwa inkosi ngomusa. Senongihlolela yona kodwa ungasho manje mase ngiphumile enkonzweni. Ngidiscover ukuthi yonke isithelo noma ama fruit maye uNkulunkulu enza ethela emila aqondana nesizini ethile. Let's take for instance ama orange. Ama orange mostly like things like abo nanchi and stuff. Lozo zinto zimila kakhulu ngewinter. And kune reason yokuthi uNkulunkulu ayenze ukuthi ama orange amile ngewinter. Akukhona nje ukuthi uJehova vele wathi nje wathi anivukeni ma orange. No, uqondanisa isizini. Ngoba umzimba ngaloso sikhathi dokotela ngizamani, ngoba umzimba ngaloso sikhathi usuku udinga uvitamin C. Kahle umuntu oprovidewayo la akuprovidewa ama orange. So kunganikwa isihlahla ama orange kodwa kusuke kuprovidewa abantu ngento eyisidingo sesikhathi. uNkulunkulu emvelweni yakhe usathembekile namanje. Ama orange ayaxolisa ehlobo athi ngiyabonga ngena mango. Mase kuyusama mango ngenani bafowethu, this is not my time. Mina ngizolinda kungena amakhaza mase ngiyaqhamuka. Indaba ingaziqala mase kusebandleni kuphela. Uthola ukuthi ebandleni sidishelwa ukudla okungadingwa umzimba ngaloso sikhathi. Namuhla ngizokuthandazela into yokuthi uNkulunkulu asisize ibandla libe relevant. God in the spirit ubhizi uupdate isystem yebandla. Ngoba ibandla liphethe old version. uNkulunkulu is now moving. Ungena kwenye season. Kodwa ibandla lislow ukum-understand ukuthi uNkulunkulu ufunani manje and wenzani. Ngoba ububandla bebandla ingalesi sikhathi lihamba noNkulunkulu nangepace kaNkulunkulu. Amshumayeli bathanda ka ibandla is not just a gathering of some people behlangana ndawonye besonta ndawonye becula ingoma begqoka imfaniswane efanayo. No, ibandla is the mind of God and the heart of God on earth. Angizothandazeka kungekho kudala. Ibandla imqondo kaNkulunkulu nenhliziyo kaNkulunkulu ngomhlaba. Uma ibandla ligeja ingqondo kaThixo, ligeja inhliziyo kaNkulunkulu, lilahlekelwa ipurpose. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uNkulunkulu alahlekelwe afune abantu bekhona. I will try to preach. uNkulunkulu during the time of uEli, lithi iBhayibheli uke washodelwa abaprofeti bekhona uPhinias. Kuyenzeka uNkulunkulu ashodelwe ama-tools kukhona abantu abakuma positions. Ngoba uPhinias ngaloso sikhathi babe kuyiposition ye-priesthood. In fact uNkulunkulu kwafanele ukukhuluma ngabo, but washodelwa abantu angabasebenzisi bekhona abantu. Wazi uNkulunkulu waya kumama. Look at the delay. Waya kumama uHana umuntu othandazayo. Wathi uHana uma unganginika umntwana wesilisa, wathi ngiyomthatha ngimlethe tempelini ngimbuyisele kuwena. Wathi uNkulunkulu iyazi ngathi sikhuluma ilanguage efanayo Hana. Because nami ngibhizi ngifuna umuntu
engizothi mangilenda emhlabeni ngehle ngaye. Ha baba imina nje ngisengikhuluma soba umshumela une right okukhuluma. Mhlawumbe uma ngangizobuza uNkulunkulu ngani nabo abapriesti na umphongolo bahleli phe ngomphongolo nabo Phineas nabo wathi uNkulunkulu no bahleli kuma positions kodwa inhliziyo yami bayigejile ngoba into enkulu kuNkulunkulu kunesonto inhliziyo yakhe. Oh God. Now the challenges nayo as the church. Ngibambelani bafowethu ngoba into yami ihamba kanje. The challenges nayo njengebandla. Ukuba ibandla li position libe la uNkulunkulu afuna khona. Manje ke we need people who are anointed for this. Ukuthi ba interpret ikhadi. uDaniel uNebuchadnezzar uphupha iphupho. I-challenge la kwangesilona iphupho wayifuna interpretation. uFaro uphupha iphupho ufuna interpretation. And lento yokungabi nabo abantu aba-interpret ama-seasons. Look ukuthi i-opposite kingdom ithatha serious kanjani. uNebuchadnezzar uthi uma ningangichazeti ngiphupheni ningitshele nencazo yephupho nizofa. Usho abantu abahlakaniphile baseBhayibheli wathi wonke umuntu ohlakaniphile noprofeta la sangoma mprofeti mbuli noma kutubani wathi uma ningakuniki interpretation you shall die because kune crisis in the land uma bengekho abantu aba-interpretayo. We need abantu who can interpret times and seasons. People are going to tell us eshalini leli lifuna ini ukuze ibandla le-alayinwe ukuze siphumeni ukuba yisonto sibe ikingdom. Vela ngijahile amen wenu. Maybe in the next 10 minutes sobusuphuma. I don't have a problem. Futhi kahle mani calm kanje mangisale ifoundation kanje because I'm about to pray. Church, there are two events. Last funde khona. Mina njengompostoli Mbuyazi ngithe noma akisabi i-argument on this. Futhi ngisho ngaproveka wrong kulungile ngiyosarenda. Ngizama nje ukusho ukuthi ngendlela engisho ngayo ngalento engiyikhulumayo. Angidoubt ngisho i-dot ne-comma yakhona. There are two events left for this generation. Two events left for this generation. The first event is the current one. The last great revival. Njengamanje sisemagcekeni emvuselele enkulu yokugcina. I am here tonight. Namhlanje ngizo-interpret isikhathi. Namuhla nguJoseph ngimi phambi kwenkosi ngizo-interpret isikhathi. Isizini esikuyo manje. This is the season of last great revival. There are two events left for the church. Two events left for the church. The first event is the last revival. The question ezoshesha ngoba namhlanje ngifundisi ngiyayishumayela lento.
I-question ezoshesha, what is last revival? Last revival ungayikhekha ikhanda. It's simply the outpouring of the Holy Spirit phezu kwebandla ngendlela engakaze ibe khona before. Sisayinsukwini, awuleli sonto. Sisayinsukwini the outpouring. Joel 2:28. Sambe magceke nakhe. Listen, let me shout this. You like it or not? Kodwa isizini ibandla lingene kuyo. Singene a squeeze season of last revival. Prophet oh baba many years ago. Abanye babecabanga ukuthi bazoba iphathi yayo. Bahamba ingaqhumanga ivuselele. God, I'm here to pronounce and announce tonight. Ukuthi this generation angeke idlule ingaqhumanga into enkulu yasezulwini. Kodwa ngimemeze njengomprofeti, if lihlangene onke ama-signs enzekile, there's one thing that you are waiting for. And umoya ingcwele ma uthi kimi, if liyasinda seliyahluleka ukucontainer iweight yemvula, uthi umoya ingcwele tell the church ukuthi something is about to happen. Listen, I don't mind noma uyayikholwa lento engiyishoyo noma uyikholwa vela izikwenziwa ukukholwa kwakho noma ungakholwa kwakho, ngoba this is the doings of the Lord. Uma uNkulunkulu make waqala wathi into uyenza yena akancenge wena. Sisemagcekeni silikazi a revival. And people of God, you are so privileged ukuthi izinto ezaprofethwa siyakufika. There are few things that ngoba sengivela ngaze ngamemeza angikwazi ukwehlisa itone manje. There are few things that the Lord athi fanele ngitshela ibandla na ukuthi izinto ibandla ezizimpawu ze revival. A revival, many of us thinks bayicabanga in one angle, of which is dangerous. Umoya ngcwele uma efika phekwe bandla, mfundisi Masinga akafikeli assignment eyi1. Kusho ngeyena umoya ngcwele owenzisa ibandla into eyodwa. Enye yezimpawu zokubona ukuthi umoya ngcwele ufikile ebandleni, ukubona bonke abantu bethatha indawo zabo ngokomusa kaNkulunkulu. Another definition of revival, masikhuluma nge-revival, sikhuluma nge-total restoration. Masikhuluma nge-revival, sikhuluma nge-total restoration. La uNkulunkulu ebuyisela zonke izinto endaweni yazo, spiritually, financially, socially. Kodwa thuleleni ibandla ngoba masikhuluma nge-revival
sikhuluma nge-restoration and a total one. Nothing lacking. Ibandla othi kusasekhuluma kanje ngoba pastor into eyami singazuthi sengiyayizwa ukuthi iyaphumela kubantu. Listen. Ibandla liwona umese. Alisike esayidini eliyi-1. Ngoba another thing that we need to correct. Ukucabanga ukuthi masikhuluma ngebandla nangabantu abagcwaliswe ngamandla kaMoya Engcwele sikhuluma ngabantu bama-tongues kuphela. And this church will die. Kukhona abantu who are filled by the Holy Spirit kodwa ba-specialize kwi-administration. They don't say Zuma Kuzun, but they administrate the move. Ngoba izoshaya move yethu izophathela i-microphone kuphela akuyona yodwa i-microphone ezoshintsha umhlaba. Abanye bazoshaya i-administration. Ngeke sihlabelele sonke, ngeke sishumayele sonke, siduleleni bathandakazi. But the revival will reposition the church. Wonke umuntu ahambe kuyilane yakhe without competition. Asizukuba no man of God abanganayo grace, because a wrong preacher washumayela into powerful kuze pulpit. That was a wrong preacher. Ningitshelele nama ngihlangana naye uthi umpostoli Mbuyazi umcorrectile waganga ngabantu. A ministry is not a pulpit only. All what you see here is not a result of a pulpit. There are people uNkulunkulu azobanikeza grace and abagcobela physical planning. Khona abantu abazosetha lezi ihlalo kube yiministry. Hayi leyo celo ukuthi abafota usizani phela kuyashota. uNkulunkulu uvusa abantu beyinkonzo. Your amen is suspicious. Listen, fanele vele ngiqale ngiqaqe lento ekhanda. Uyokucabanga ukuthi ministry kuza la kuphela. uNkulunkulu uzosilekelela ibandla lihleleke. Athi ngisathe ngintshela ubumoya engcwele wo madoda ngisengro engavela ngawagalopha amanothi ami kulungile. Ubumoya engcwele ongifohlisa. Listen, ibandla ngenxa ye revival uNkulunkulu uzolibusisa imali ezongena ebandleni i-countless. Kodwa kufuneka abantu abane grace yokumanage ama finances. Failing that is ibhubhile uSARS. Athi sase ngithandaza kulungile. Ayikho into eyingozi njengokuprovide umuntu engekho ready. One of the dangerous things engifundile in life ukuthi uprovide umuntu engekho ready. I once told abazalwane sikhonza nje ngathi if tonight kunga report today ku report kwi account yakho ukuthi usu receive 51 million, a question, what are you going to do? No, angikhulumi ngebudget, ngikhuluma ngecharacter, your attitude. Are you ready for 50 million in your account today? A question, sizobe sinawe la kusasa ngo6. Worshipper uzobula ku worship team ngo6. Mawufika lethu umpostoli ekuthethisa, are you going to take orders? If that is going to change your attitude, it's your Lord today. Are you still not ready?
wathi sasengimemeza njengobaba akuthina sonke sizomisa amathende akuthina sonke siya kuma open airs kunabantu abakugotshelwe lokho abanye bazobe be-maintain i-order kuma-local churches. uDavide after be-attackwe Zikla, he learned something in a very hard way. uDavide ube kanje istrategy sakhe, ubethatha the whole precious 600 men, ubebena 600 soldiers, the whole precious 600 men ahamba yo-attacka ngabo. Mangithi the whole precious 600 people mase khaya kusala impahla expensive, kusale namakhosikazi, abantu abangabhekwa umuntu. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga abantu bephumile bayo-attacka, babuya iZikla ishiswe yonke idolobha bebehleli kulo namakhosikazi nezingane akukho. Lithi iBhayibheli noma wayengahleli yena waphuma, lithi amadoda amanye akhala azaphela amandla. Lithi iBhayibheli thema sekuwelwa athi amanye amadoda ayino asikho fit uma singaphuma siyohupha laba bantu, asikho right. Lithi iBhayibheli basala babheka impahla. Lithi iBhayibheli mayibuya uDavide babuya nempango, babuya namakhosikazi, babuya nempahla. Kukhona amadoda angahambanga, ayisethi la madoda bamavusa behambile. La madoda sidayisile lawo, sihambe sodwa kuyokuba. Wayisethi uDavide lalela, ayisethi la madoda ilula lento, nika le ndoda unkosikazi wayo, unika le ndoda izingane zayo, kodwa impahla ayisale ngakuthini. Should inkomo zakhe igolide lakho kuzoba ngelethu, ngoba uhambanga ukuyolwa nathi. Thatha ingane zakho, asizokwenza lutho namakhosikazi akhe athathe. What uDavide never on the Monday, wathi lutho, ngicela ophumile impi atholi portion efanayo noSali. Lithi iBhayibheli wayesekumisa lokhu uDavide kwaba umthetho yokuthi umuntu oyophuma impi uyothola iportion efanayo noSala. Wathi ngizothi masiphuma kube khona engibashiyayo, uma siphuma asihambi sonke. We don't want to do the same mistake. Asisonke phandle, ngiyazi anikuthandi leyo. Asiyi phandle sonke. We are not all traveling ministers. Asisukuhamba sonke. Eboleni khona lethu i-counter attack. Esadlala nabo kancane ibhola bayazi. Kodwa ke bamavusa nyana naningadlala ibhola le-system nene. Hayi droshwa phansi. Khona lethu i-counter attack. I-team dangerous. Ehlala emuva. Idonsa nama-strikers ayabela. Kwesana lethu lokhu yamaka. These people are drawing line. But as much as besadlala kwi-territorial, they are not dangerous. Bengashaya 100 passes, but it depends. Line. They do like this. Then the whole precious team attack. What they're going to do, they're going to defend. Mesebek upang strike C1 as in speed. And at in the first 5 minutes, so abeba drawer ukuthi babona shoot abantu abahlele move ithina esihlaselayo kanti isystem abayisebenzisile enkathi bonke kungasekho ocabanga ukusala emuva unumber 5 useya attack unumber 2 uya attack unumber 3 uya attack no goalkeeper akasama epalini usemala ngoba akazaza save ngisho into eyodwa kanti laba abantu basebenzisa a counter attack system
where they will wait for you. Come. Mawusufikile meke balimaka baquphe ngomuntu oyedwa ogijimayo then bashaye pass beshayile umuntu oyedwa on speed onke ama defender wakho position onke no goalkeeper lo muntu uvusa ikhanda kanye ambone ugoalkeeper umuntu halfway mase ayalichipha ibhola liwele phekwenet kodwa khona ngibathandeka. Listen, this is the system that the devil is doing. Ufuna lonke ibandla licabanga into yodwa mase shower counter attack. Athi saze ngikhuluma lento basengizokwehla stage. Look ukuthi i-effort yebandla ingakanani. Church can work. Lihlulwa i-maintenance. Thina singaphuma la singena umuzi nomuzi manje. Shaya ingoma yaseluthele. Zanini nonke kuJesu uyanithanda kakhulu. Nani ngekho ngani? Nina nisindwa izono. Zanini kuJesu. Bathi bu abantu. Atu Satan sobashanga counter attack. Bane potential yokuyodoba abanayo potential yokumaintain abakudobile. A challenge of the church wonke umuntu single minded. Siyabadinga oneni abantu abathi mangena umuntu emnyango bathi lobo busasakaza sibone before in this church. Akusi responsibility ka local pastor kodwa ungena koneni umuntu ozothi mangena simgone zami zithi nje baba ono baba mama ono mama masungena ngalo mnyango ungwakithi. We are not losing non-daba because we don't have power. No, the problem is the system. Our church has a big challenge of system. As I'm closing, revival is to restore the glory of the church. Revival has come to restore the glory of the church. We shall see the real church of Jesus Christ. The true church of Jesus Christ. I'm talking about yourself. In you, number 2, uzobuyisa appetite nezil nokulambela ukuzuza imphefumulo. Great harvest of souls. Ibandla lizophuma liye esivunweni. In my short experience, I've seen something who were so-called big guys. I was so shocked. Ukubona ukuthi umoya kaNkulunkulu ungena kubantu. Mangithi big guys, I mean them. I mean it. People with everything. There's one guy engeke attenda i-revival yayo. This man is a good businessman with every money that you may think of. Lendoda inemali. But listen, lendoda emalini yayo yathenga ithende elikhulu kunaleli. And yathenga sound system Masinga yaspenda plus 1.3 million. Ithenge equipment. You're soul winning. Ithenge ihlalo and everything. Very powerful sound. Where's Mabizela besisonke? This man have not everything. Into engishokhile nginandaba nokuningi. Itime ayisiqedile kuyenza leyo nto. I don't know if I'm a business manager kanjani. Because for the best 2 weeks, party team. Ihlele teamini
ingxenye yokulandwa kwemphefumulo. Men with. And another shocking story eyokuthi baqasha indawanyana, not a class that way, baqasha indawanyana bela bebekempa khona neteam. Abasahamba nabimvuselo bayazi ukuthi kunendlela yethu yokudla lapha ne. Yabona kuphekwe nje kushawa ibhodweni elilodwa mase kumiswa amaplate abamaningi nje kuthiwa athiwa thathe lakho. This top guy, this big guy with a most expensive car, nomisi uNkulunkulu umbusisile, wahlala neteam ecamping. Bonke abantu kathi bebona ukuthobeka, mina ngaphika isizini ngathi indeed these are days of revival. God is raising, mama. Ngiya experience more than 3 revivals. Ngi invite ama medical doctors a hostel. Omunye wangakithi ngapha eNkwelezane is hosting revivals, soul winning revivals. Uzoye eJondi lapho kunemjondo lokhona, amisi ithende lakhe. Uye emsebenzini emini abuye entambama. Amanye ama patient akhe uhlangana nawo khona lapha emsebenzini. Uthe qeda kumnika into athi intambama njalo sine revival. Uma sefike kwi-revival uswisha on, ungaphika ukuthi udokotela, uswisha on, ashumayele ngabuza, what time is this? God is at work. Church, open your eyes, because it's emsebenzi. Take this one because take this one. Another thing that God is doing, uletha lento ye-alignment sengikhulumile, nokupositionwa kwama-gifts. Hey, uNkulunkulu akasilekelele bathandekayo la. Lesi siphithiphithi esisenkonzweni, God must help us. Wonke umuntu ufuna uqala intshukumo encanyanyana manje, ufuna uqala intshukumo encanyanyana, usuke wayeza intshukumeni, wabona osofa abaningi necrowd, usecathi uma ephuma la uyokwenza lento. uNkulunkulu uyali-align ibandla, angeke umuntu asayenze into angana grace yayo. Ngoba ifailure yebandla is when ugijima ngento ongenawo umusa wayo. Ngikhulumisa kababa nje, umuntu omdala kuphela ongasho le statement bafowethu. Uma ngithola invitations, uthola ama invitations amaningi. Amanye aswa decline ngenxa ye commitment. Ubuka la lo muntu angimema khona, not in a negative way this time. Ubuka la ngimema khona, ubuke ne crowd angithuma kuyo. Musubuka nento athi angihambe ngiyoyikhuluma kule crowd. Mase I know lo ayikho space insami. Angifuni ukuexpose weak point bami, ngizama ukwenza into engenayo igrace yayo. Mama Singer will tell you, uma kungena i-patient yento anga-specialize kuyo, angazi ukuthi language yakhona kuthiwa yini, kodwa kukhona into kuthiwa uyayirefer, ayirefer kudokotela right for that. Akazama ukulapha indlebe kanti ukhipha amazinyo. Ibandla lethu liyachansa, angazi kodwa liyachansa. O specialize i-dentist izama ukuqokoqa indlebe, ayingakuzama ngeke ngiyeke imali uqokoqa indlebe. Aka-specialize ngenhliziyo, uzama ukwenza into engeyona yayo. Kodwa kwi-revival inkosi isethe ulayini, wonke umuntu uzogijima kulayini wakhe, akekho ozoshayisana nabanye. Ngizama ukuzenza umpostoli umyeni, ngizama ukuzenza umfundisi ukhumalo. God, I am myself. I used to tell person, if you invite me, you invite my grace. Ngithi usesha kahle ukuthi ngishumala kanjani, ngenzela unga disappointed, because akuzukusho noba sengikuwe, then I'm going to compromise myself. Ngizoma yimi.
siswa si right sisi uNkulunkulu ungqobile niyahlabela niyadumisa. Praise be to God. Asidinge sethi space nathi. Asingazama ukuyokwenza into esingenamusa wayo. Inkosi sibavusile nje abahlabele lapha. Sasingazogcwalisa traffic sonke. Sizama lokhu ngiyobhimba phaphu kwabantu ngingenayo igrace. Nina nisonta kahle nina. Akaze nibhekane namakhwaya la seqaleni. Lawa engayidlala ikeyboard sashaya ngonyawo kanje eqala. Ubona contest pay kwayo. Kukhona umuntu oyedwa nje ayingafuni ukwamukela ukuthi lento yokuba sekhwayeni akuyonto yakhe. Ayona yonke ingoma sithi une voice enkulu njalo nje nakhona unigeje ngampela inothi sithi sizama ukumbamba uyaqhubeka ulimala kalula ufuna ukuyeka ufuna ukudikila size kuncenga umfundisi kuthiwa mbekezeleleni asizuku-afforda ukucompromise i-content yevangeli ngenxa yabantu abangafuni ukuhamba kwilayini yabo. Hamba kulayini wakho. I'm close, I'm done. Uyabona mangashokeki ukuthi umhlobo onguJesu umhlobo onguJesu bayeke abakwazi ukuyisho lona uthi uyayiqala uvela ubona Masinga sakasabanga nomhlobo wami eduze senze enye fundraising somewhere endaweni eclasses yambona uMasinga lapha phansi uMasinga businessman mos more relevant mina John 15 verse 1 mina ngisuke nje ngoperate ngegrace nje ligududu kodwa amanye ama details anginawo ngambona ehamba kwi-floor ngathi mfuthu Masinga uyazi kumhlobo wami mase ngimdinga ngimemeze ehloli ngani mfuthu Masinga what ngathi impela mfuthu ngicela uzomala eduza ngamhlebela ngathi hey bhuti kunabantu aba serious la phansi and banze language mina ngizogejwa ilanguage yakwini angike businessing into yokuqala ngizodisappointa bonke laba bantu ngizosho statement esi1 bavele babheke phansi bathi ngathi Masinga ngena la mina ngizocupha ngalesi sikhathi sekufuneka isibusiso musu ungqweba kanje ngithi bonke abathatha ama envelopes na bonke abapledgile ngicela bambe ngenyawo siyathandaza manje manje kushakhatha phatha ngithi likha bahanda abambe ngenyawo shemanda uMasinga usayidlalile indawo yakhe mina ngicuphe ngeyami hamba kuyileni yakho hamba kuyileni yakho. There is no jack of all trades. You cannot be a master of all things. Mukela ukuthi khona abantu abanomuso ngenawo. Ngoba enye into eshaya competition and denial. Competition and denial. Umuntu akavumi ukuthi angikho right kule field. Let me just say this thing phambi kwecamera, maybe some of you akaze ucabanga ukuthi befala ngabe ngiyayisho. My English is not good. Sami isingisi asikho right. Sendilimazwa yini angisho ngithi angisazi ngithi asikho right. Nivele linyazwe into encane kanje. Ngihleba phela ubona. Ngoba ngisikhiphe nangamakhaya. My English is not good. I get invitations from different platforms. I don't put myself under pressure. Because the best thing angayenza in life ukuzama ukwenza into engayigraduatele. I will expose my failure and my weak point. Then when we went there, one of my good apostles,
He's very good, fluent in English. But my brother, I don't want to compromise myself and compromise the message. You will interpret. Oh no, are you sure Apostle? But maybe, God Apostle, uyazama mos. Ngathi asizami manje la siyasebenza. Akuzanywa la. Abafuneka bazamayo la kuyasetshenzwa manje. Abazamayo one side. Ozamayo one side. Kuyasetshenzwa manje la kuzanywa la. Angifuni ukusozamela kule audience. Angifuni ukusozamela kulaba bantu. Nisozama mangingedwa soto. Abantu mangingedwa ke kwi local church yami ngizopractice. La sisegamini la. Asukwazi ushama on goal manje. Ngathi brother, my brother, don't worry. It was the plan of God. Ukuthi English yakhe ibe ngcono kuneyami. I've got a message. You've got an English. Unesigisi ngine message. Unesigisi ngine message. Not to trust what Jesus said, yes. Not to see this what he saved, God, yes. Not there is power. Not to go namanja when there is power, God, yes. And the power of God began to move in the house. And the anointing of the Holy Spirit touched people. And the move of the Lord was unlimited. Ufuna uba jack of all trade. That is your problem. Ufuna ukumasterisha nezinto ongazazi. Nkosikazi wami used, my wife unesigisi right kunesa. Nkosikazi wami used to correct me masifika. Athi hayi baba. Ngithini manje? Yini manje? Wathi lela gama leliyana ulokhu libelesela every day. Ngithi mina ngithini? Ngithi ungikhumbuza na ungakalisho phela ngizoliphinde epulpit. Ngizoliphinda. Ngizoliphinda. I preach Christ with my broken English. Baba Masinga is a very good man in English, fluent. You see, man told the platform yabantu. Aba right, I take Baba Masinga. Baba Masinga back me. Oba manje usengifuna igrace yakho. Uma singa kukhona la. Okungezukudingeka isingisi khona. Okuzodingeka igrace kumpostoli. Ngithi Masinga, we are joining hands, my brother. We are brothers here. Yeah, where I am weak, you are strong. Where I am strong, you are weak. Somebody say hallelujah. Let the right kuyo wrong kuyo. La weak corner, cover me. Folks, say bye. I want us all to pray. Akusafike gogunye. Isikhathi sesiyangqabela. But masingayibamba close ngcono le. Bafowethu, thiwa kwaZulu inkosi ayiqedwe. Manje singabamba very close. God is building a different church. Time for competition is over. As compete man, we complement each other. Enye into Apostle omkhulu eyacishe yangenza ngangaya ko 6 to 6. Ngisho bentshumayela bentomisi. Ko 66. Eyacishe ngangena ngasafuna ukuya ku. A competition. There's a language of ngibela nimgodi. And I want this ngake discipline one of the young preachers ngwafike miphandle because I was late kule service. And ngifika around 1:30. I mean 1:10. Then I'm driving. Ngingena lapha with a very high speed. Inkosi yaqhubeka. And ngiyamusa uNkulunkulu uyaduma ngisho ngingaphandle. Sengiyehla the crowd of young people are out. Inqwaba. Then sengiyafika then they are coming to me. Hey baba besilinde wena ngathi nonsense. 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 Or no sense. Nonsense akuyonhlala. Nonsense.
That nonsense. Ngathi inkonzo ayiqhubeki phakathi. Akhonzwa lapha. Then you are waiting for me. I am God. Abashumayela uJesu labantu abaphakathi. Stop this. Kana inkonzweni, inkonzo. Mawulinde mina bonke abantu abangilindele basenkonzweni manje. Abekho abangilinde phandle. Nenzani phandle sikhonze endlini. Athi igcino zongibamba ningene nami ningiqukulile. A big crowd. Wathi hayi konakala ke manje. Konakele already. And uma thina ama faith fathers singayicorrect lezi zinto, we are killing the next generation. Sizokwazi ukusurvive thina nazo, kodwa the next generation ngeke win. Not everyone in the church. Amangana nenkonzo bathi nqodo. Ngathi anginandaba ukuluza crowd. I'm a principal man. I'm not bidding followers here. I'm bidding church. But get in the church. But inkonzo mos. Hawu madoda. Noze lahlekele uNkulunkulu. Unothini njoba niba u15 20 la nimphandla ngina message yenu. I-message yeni dala iqediwe ngaphakathi. Mina ngizoshumayisa abantu bawu2 then I go. You'll miss God. Asimeke nyawo stand first. I'm sorry about my last event, but time is. When the morning I said, Amen. I started diary, we are preaching Christ. God is setting line. This is what I see in the spirit. When a first line. Precious worshipers, can we demonstrate this thing just a second? Just okay, thank you so much. See no license no line on move. Look at mama is a front line. I don't line on the move assist. I only find about two. That is Sunday like that. Chase way. Yeah. Thank you so very much. This is what is happening in the spirit. uNkulunkulu usetha ama-forefronters. And these people are anointed. Bagcotshelwe ukufacea izimpi zokuqala. They are not powerful than this. No, it is just the order. Ungathi uma uyibona uphambili ucathi unamandla kunaba kwi-floor. No, i-order. Niyamajina kuthiwa sonke lesi stage nonke njengoba nila endlini. Yabona ngiphezulu kunani nonke, but I'm not better than you. Administration ihamba ne-order. uNkulunkulu is picking one person. Can you just ungayikhola into ethi ngishumayela manje ukhola umuntu ongayirephrase noma iqale phansi ayisho kwenye dimension. The very same thing. Kwenye dimension from kwi-floor. I'm not the top and the powerful guy than you. It is just the order. Listen, these people, uNkulunkulu badesignele ukuthi babe kwi-forefront. I-crisis iyoqala mhla kusuka lo. Afuna ukuzoma la. As the choir leads, these people akubona bonke ngoba iquiet ayihlelekile. Akubona bonke abantu abangama leading vocalist. Khona abantu aba specialize ngokubheka ba maintain the rhythm of the song. So that it pume that powerful melody. So front. These people uNkulunkulu ba graceile. Makuzinto ifika kubo qala. And ba selfless. Mayifika into ukhonto ngase ngayiboni la uthi ngicela ukubambela
isandla sisi. Bamba isandla. Kodwa ungasivezi sibambe. Ngicela ungibambelane lesi. Ngathi ngenzeka. Ngicela ubambe nalesi. Ya. Kodwa nje isandla nesandla kube khona sikubambela. Akekho ungabambe umuntu. Siza Jesu. Lento uma uyibuka kanje awuboni ukuthi lento ichain. Lo uma izinto ifika ngaphambili efila sengathi enga give up lo uthi sisi don't forget my hand ungasikhothi sandla sami usisi simsonke la simsonke into esilimazile ku ministry ungawuza umsindo wabantu abahamba nawe mazi kunethe kuvele kuphuleke nje khona abantu abafana babenza umsindo enye into engithwala icala nami ngizame wenkosi yami lesiphithiphithi sami umama usike sithethele nje uthi impostoli wathula kangaka wathi hayi akasho umthandazo usho ukuthula nje lokho kwenza impostoli kusondela iconference uthuleleni akasho ukuthi ufuna imali uthi uthuleleni uthi nompostoli kuhamba kanjani kodwa wathi ngifuna lolosu nje just ubuze nje kuhamba kahle kuyahlangana izinto ziyalunga wathi mawushushelo nathi nakho impostoli ngifuna lonto kuphela ngifuna lutho angifuni gross angifuni imali ngifuna ilanguage bafowethu ayikho into dangerous nje uthi ungabafili yabona uhamba nabantu ongabafili zithi mazikushaya uzuthamba ngicela ukunitshelani bantu beshe bankosi abamele bona laba mekwasuka laba lo line uyawa hayi ngoba umiswe laba ngoba se exposed entweni engana grace yokuyithwala ungamphutha umuntu ophethe induku miyeka iphathi ungazama ukuthatha umphongo lokumuntu owuthwele miyeka uthathe phakamisa izandla asiphakamisa izandla sonke sithandaza asivula umlomo sithandaza kanye siyabonga baba wethu ongcwele sikunikeza udumo nebonga sesiyahamba manje siye emakhaya kunye sikucelayo